isithupha nje. Kaze ngikade ngifonela manje futhi manje. Awu. Sina belungu. Hamba kanjani? Umuntu ngithanda. So, umuntu engakazi, umuntu engakudala mngana. Uza nje ukuyiphatha le mngana wami. Sini manje ongilahlekela. Lazi ukuthi ngiyafika kwesakho kuthi hayi intuthuko usaphumile. Yebo, ngikulalekile kuyenzeka. Kube ngathi ngisezwayo. Uxakwa yini? Uthi mina ngabe ngaphela usukubonana yabona mfethu. Yabona nje njengoba ngihleze, yabona nje ngihlezi noPastor Kondolo. Aha. Imali yangenela mngana. Imali. Ngithola ndilani imali ngoba phela emasontweni kuyazi ukuthi imali ayikho abantu banikela ngayo mashumi. Phela angiphilisa abantu. Ngiphilisile uyakwazi unikele. Hey, intuthuko ungazodlala abantu, nodlala abantu menamba nkolo. uNkulunkulu kuphela okwazi ukuphilisa umuntu. Ngeke ungitshele hayi. Unikele ngayo mali nayo. Ha? Vusa abantu noJesu John wanikelwa ngayo. Yabo. Ntuzeni hayi ntuzeni wena ngiyakuzwa uyakhuluma kodwa mina sengihamba noPastor Kondolo nje ngiyabona sengiyangijwayela lento. Ngangizithi ngiyadlala mina. Isikhathi engisela kontanga. Yaza ngimthembi lo mjito lo. Angithi ubaba kodwa manje ngibuka imisebenzi eyenzayo uthi khona la ubuya kule khona izimvu zakhe la esontweni. La abantu abakhulayo uthi ubona izingane na khona lapha. Into esimhlabeni leyo. Hayi intuthuko. Kodwa bona abantu. Hayi intuthuko hayi. Into esigaranta ngayo ukuthi abantu bayaphilisa. Banikele. Mina ke ndiyathola lapho kule mali. Tusho uyazi wakhuluma indaba yemali mfethu ngiyidinga mfethu imali ngiyidinga ngalendlela mfethu uhamba kanjani ispan sakho lapha ispan mina ngaye wayeke ispan ndoda asiyeke mfethu serious sudinga kanje mfethu umsebenzi into kusini uzenza njani mfethu uthola ispan uthi holo Friday uyora komunye Friday into kusini hayi ngeze izandla ngenxa lo muntu into kusini ngenxa lo mali iseyedlula Ubani phela usuku lufanele uhole ngalo ludlule nje. Sho. Manje ngenza imali noPastor Kondolo yabona njengoba besiza manje sokhuleka komunye umuzi manje. Saziphilela bendlini la ngitshintsha. Yabo. Konke ukuthi ngiyasontweni sokhuleka bafasisa into. Manje fanele sihlangane nawo ngoba ngimazi uhlalile. Nami kusafanele ngifune utshana noma asasihamba bese siqhaqheka Tate wethu hayibo bathuleka dade wethu mntaka makunjani uyaphila njani ungangibuzi nje uyangibona muhle kanje ngaze ngamncane bona ukuba muhle kangaka hayibo manje yini le yimqoqolo ngaka ngiyovakashela umfundisi hayi babazali usovakashela umfundisi nomgwaqo ongaka Bengimele samphathele isikhomo siphethe kuphela uyavakasha noma umuka inomfundisi Uyangazi ngiyathanda ukuba yislay queen kumele ngihambe nawo wonke wadropa uma ngimvakashela waziba mhlawumbe ngizohlala inyanga yonke Ngivakashela umfundisi kuphela phela hayi sho usuyasangana ngempela ekhanda uvakasha wahlanya ngoko noma usiyohlala nje hayi phela mina dadethu ungavele ngulande wonke wadropa uvele ngiyohlala nje permanent nomfundisi unenkinga othisi yazi uma nababala bekhona ngiyabona ukuthi nje mangase babone ukuthi wenza nje sisi Ngicabanga ukuthi nje bengaba namahlonjo okubiza ngomntana wabo ngoba cha ayishe mohlule sisi. Konje uvele ube njalo uvele uwenza irole yami mina ngizoba ngumfundisi. Umfundisi wena indaba ungalithi ube kuba umfundisi ngosuza nje umfundisi. Hayibo sisi. Yabo nje hayi cha lena ayikho yona. Bemeli phasela into uma uyavakasha. Nomfundisi nje uyazobona ukuthi hayi uthi uyohlala nami lo sisi lo. Uyazi ukuthi yini la izinto zokwenza ubutho. Then lapha yakukhona ingubo nazi ayiphelele mhlawumbe ngizobuye ngiyoyilanda ezinye. Manje wasethi kuba umfundisi osumlindela ekhaya uzozala kimi angikwazanga phela ukulinda nawe yazi ukuthi bayasha manje umfundisi wakhe akwazi nedube village ukuthi ngaze ethi wozala noma ufuna ukuthi uzongikhombisa ukuthi esengohlala nomfundisi no sisikahle kahle mina ngifuna ubone ukuthi love is in the air happy ngaze happy ngimncane ngizofa umncane ngibulawa yini ukuba happy ukuba happy kuyajika yazi Akuzukugcina kuba happy uzomnyisa umfundisi nami mase kunyisa ngizobe ngilawo ukuze ngihleke ukuthi ngakutshela umbona ke loyo ngizobe senyiswa yini nje kumfundisi yini enganginyisa nje kumfundisi abantu bakubethula ukuthi akhulume nawe kanje akusiwa wadambalo ofika unje esontweni baningi mhlawumbe kwazi ba umfundisi lapho udotha ngohahaba nje lakhe engadotha ke ngoheheba asinankinga nje kodwa phela
yini yophethe. Kanti ubalisa kanjani? Ubani ohambayo manje? Uyahamba nje kanjani? Eyabani? Lokhu heba mntakama. Asazi phela. Cha bese ukuchaza mina ukuthi musanje ukuthi usuphezulu kakhulu ngiyabona. Uyazi be-expecteni be-expecte ukuthi mntakama I'm happy for you and stuff. Kodwa manje Mama singanyanya. Yazi ukuthi angiphalaze. Ngaze nga-happy-ke mina wena unyanya. Hamba kwamlinda phandle umfundisi wakho. Ngoba wathi ukhuluma kakhulu. Ngiyamlinda khona lapha phandle. Phela kusekhaya udadewethu kusho ukuthi ungowakithi kusho ukuthi isekhaya akangivele ngizinze kakhulu ngoba ngiyabona ngathi unenkinga umhlanyela nezitha. Mina yebo ziza kwami sikhombisa ukuthi ya into zami ngoku ndizibeke zonke apha ayikho into eshotayo ziphelele kodwa somncane kwalo green solution lona ke ngoku andiwazi ukuthi unceko ndizomthuma nina hamba ufuna ngoba kuleli sonto leli njengoba ndifuna ukuvusa le ndumezulu ndifuna wonke umuntu avuke abantu abavusayo basazovuka abandifuna abantu kukhona abanezifuba iTB icancer ndiyayikhipha lapho uPastor Khondo luthunywe uNkulunkulu emazulwini uzokwenza umsebenzi nakubi ngende uthi qaba nje nenzele ndifuna abantu babe nepower ngoku nesinedolo ndifuna sihambe lapho ugreen solution bazobe behamba kanje bazobe besenza nje bazobe senza kuthiwa Pastor Khondo sisusa phansi sisusa phansi hayi inceko yami ibilapha madoda ndiyayibona yo solution uyayibona inamandla ndiyayithanda yona iyawenza umsebenzi shame yabona ngoku xa sendiyimixa lapha yabona ke lena isebenza ukuthi umuntu angazizwa ekhathele angamnabuthongo andike ndifake wona ke ndithi qhinzi kancane yabona ke yona ke isebenza nyani ke lena ngamandla sobatshela ukuthi hayi isikhona isiwasho yabona lesiwasho lezi okwasebenzisa oyi1 amafutha ndiwafake abantu bazokhathala esontweni kanti ndifake ugreen solution ndifuna benzenze mase ndifaka amafutha abantu bazove bakhathale ke ngoku ndiyithini ndiwafake wona kodwa ke amafutha azobenza ukuthi amazwi abo abe mnandi mabehlabelela noba abanye bazoba fresh abanye ke bazokwazi ayivele mani wafaka kancane ke ndithi qhinzi yabona kuleli sonto leli hayi andazi tani suka kudeka yona ke into zami ayingeke lo green solution sowuphelile lona ndothini mandufake ndiwengeze ngeke ngizothuma inceko yami ihambe yothenga ndifuna kwelisonto eli imali sizobe siyidlalisa sithi ndifuna kweli sonto eziwasho ezimzakhayo ngoku ndifuna ukuthi sikwazi ukunanzela yabona ke yabona hle into engidingayo nje igasi lawo futhi kanti kambe ngesikhathi lizodlula. Hawu Nontando ngiyakucela noma ungasenzelanga nje mina wenzela abazali bami esikhuluma nje abangani uthi nguphi bazibuza ukuthi ngiphi sekuphela amasonto amaningi engangazi ukuthi nguphi ngiyakucela asiyeke indaba abazali mina ngifuna wena inkinga ngengedwa angikwazi ukurula umhlaba somdinga wena njengamanje ngingaba nawe singakwazi ukurula umhlaba cha kunini kanti ngikutshela ukuthi mina indaba yasemkhathini nje ngiyifuna ngithandi lento mina John, ngifuna ukuzwa lutho. Awimi, ngicela ungidedele ngicela kwazi. Lethana sengizokuchitha. Gazi. Into azowenzekala manje. Ngizomnikeza ama-SIM card. Most bathatha ama-SIM card efonini yakho. Wena kulezi namba lezo uzoyithola efonini yakho uzobafonela abantu manje sesisebenza ngegazi musamfananile nje hawu igazi ngiyalithola ngifuna dadewethu waze mntaka hey nawe nje indaba yakho angisayizwa nje kahle yazi ukuthi nje usuke uzongikhuba umoya njalo uma ufikile awufiki ngesihle ukuthi nawe dadewethu uvela ube nolaka nje ukhohlwa ukuthi wena mina ngiphaphile manje wena uyathula sivele singakwazi nje kuba nalayo vibe kasisi ingileyo ke mina ngizela ngokuphapha ungazi ukuthi angizwani ngokuphapha okay ngixolise ngalapho okay sisi on a serious note yazi njalo awuthi ngixolise ngivele ngifike nezikhama la kahle kahle bekuyindlela yokukhombisa ukuthi okay mina ngiyahamba ngiyakumfundisi
Hayi kodwa ukuthi uya kwami kumfundisi sengiyohlala naye permanently ngiyamvakashela kahle kahle. Ngiyakuzwa. Kodwa uze kwazi ukuthi mina ngihambisana nalokho. Noma ungenzani wenzeni ngathi ngenze kushintsha umqondo kodwa mina ukuthi wena uyohlala nomfundisi cha ngihambisana naye ngidlala ngawo. Kodwa phela dadewethu for the fact that abazali bakude kakhulu ngicabanga ukuthi kungcono ukuthi ngize ngizobeka kuwo because mina nawe zingala and futhi udadewethu omdala uyakwazi ukuthi ungibonise uma ngabe ngiyirona. Hayi ngiyakuzwa. Ngisho ukuthi ngiyakuzwa. Ngisafuna nje abantu badufika nje ngithathe ngiya ezitolo ngiyothenga into engizoza ngizokudla ngisase ngothenga sokudla sobabili. Sale la ngasali ngidonisa abafundisi bakho la endlini yami. Hayi khona dadewethu ngizokulinda. Hey, umfundisi kade naye sekwenzakala. Ake ngizwe ukuthi ugephi. Hello. Unjani? Ngiyaphila wena unjani? Oh, lalela phela ngisengifikile la kasisi wami. Oh, busazongena isikhatsini konje? Ma4. Waze wakude ku4 ngoba kuyosho pass kanje manje. I mean, I can't wait to see, like, seriously. Okay, fine, I will wait then. Get time, yes? Okay, bye. Hayi boy. Wena ufunani emahlathini? Wabheka le futhi kwenzakalani ngawo? Hawu, uyaphela uyathanda ungilandela na crush nkosiyami. Buza kumina. Crush yakho? Wena ngane, wena ngane niyosha nengane. Umncane ngaka ubize emahlathini. Angekho umncane mina, hawu bakithi. Ngazi phela niyangicrush. Hayi, futhi Ngiyabonga bhuti ukufika kwakho ungisizile. Ngibona yazi befaseke nomese bephara la nileyo ngoba Yasicishe ngafa bese ngibonwa nje ukufa ngamehlo. Ayikho into etshathile. Akasathanga lutho nakho lapho ngibonga wena ukuthi ufike ngesikhathi. Mama, ngiyabonga ngisizile kakhulu. Ngoba ingaphandle kwakho. Yazi. Wena ubulindeni lana. Ngilinde sisi wami ngisifuna ukukhuluma siye khona. Ngathi ngiyakwazi ngisakhumbula ukuthi ngangikubona kodwa ngathi ngiyakwazi. Ungazelaphi? Ilokho ngizama ukukhumbula ngisakhumbula ukuthi ngikwazelaphi kodwa ke nje ngiyabonga kakhulu ngisizile. Inkosi izingibusisele wena wemanga behle bese ngoba yidlozi manje. Hayi nami bengikwazi phela ukuyekela umuntu osifazane ngibona ukuthi ukhona defuna umbulala nje. Ngazi ngathunga umese bophethe uma. Ngibonga naye phone. Akahambanga nakho nakho lapho nje amandla nje ngonika wena bese ngibona uqhama bese singayidedela zonke lezi zinto abengifuna. Ngiyashaya lemvara le. Labanela. Yabe ngithi ngizobamba kanje ngezandla ngibulale ngezandla. Manje balekile lento le. Kodwa ngisengaphinde ngiyibone. Mama. Afeli ngisambe bengiphelezela uhambo ngokushiya endlini wanjani.
Kodwa manje ngilinda usisi nje ngizothi ngiyahamba kanti mhlawumbe sengiqoshwa uyena. Uyi phara futhi. Ngizophinde kubuye nje phara. Noma ngenze njani sihambe ngifike ngimfonele sengisendlini vele angiboni ukuthi ngisahamba nalapha ediwa khona vele. Ngiyabona nje. Ngiyabona manje. Sisongo ulimalanga nje. Angaze ngilimali ukuthi ngiyabonga. Angimalanga kangilimazanga kodwa indlela abenza ngayo ngithusile sheni. Ngoba kusho ukuthi kube nje mhlawumbe aqhamuka umuntu wangisiza mhlawumbe bengabe nje lapho ngigwazile noma uthe ngoba ngicabanga nokuthi kuningi into ayifunayo. Qondo wami ubungacabangi straight. So nami hayi ukuthi bengimlwisa noma bengenzani. Angazi ukuthi kwenzeke nini vele kwajama nje yonke into. Yazi sengiyanothisa nezilabo ngathi nami ngiyakhumbula nje. Nami njengoba bengisho ukuthi ngathi angiqala ukubona noma ngingasakhumbuli ukuthi bengibone kuphi kanjani ngisakhumbula kodwa khona ubuso bami njani uqala. Ukwazi uya esontweni kaPastor Kondolo wahamba nomoya usisi. Ngazi ubali. Oh yeah, ngaye esontweni kaPastor Kondolo hamba nosisi wami. Ngiyakhumbula nje yazi esikhathi sama ngiyanothisa ukuthi umuntu ngijwayele ukuthi nanibaningi esontweni engakwazi ukuthi ngibone ukuthi wando yabo ngoba ususho-ke yazi sengiyakhumbula nkosi yami inkosi izingibusele wena ncike inkosi usizile kakhulu hayi ngeke nje ngikhohlwe bakwethu nami bengikusiza ngoba vele izilo nkosi nami besithayi ebesontweni sasonke ukwenzela kwabanye yabo asisayi ayikho inkinga sisi asanga hey usisi wakho yona kulibazisa naye hey uhamba akusemva lapha emotweni hey ade ngikhumbula friend hey ayibona le nkundla lena mbali usayikhumbula le nkundla lena kanjani nje ngikhumbula ngathi bekuyizona ngikhumbula yabona ngolasuku sasikule nkundla lena ngini izimanga mbali wawunjani ukuzabula mntu wami phela mina ngithi nami ngaphathi seswami ngifuna nje awubone lapho ingasathokozi kanjena ngathi bonibone wena wabusithi negama ngumbali endaba ngojonga imbali linyani lena yazi imbali ndisafuna thina sobabini nje sike sigile izimanga la endaweni sihambe nale siye naphesheya nalomsebenzi lonto wenzayo kahle kahle nami vele ngifuna ukuthi sibambisane nasesontweni ukuze yonke into izohamba kahle simo sami mbali usho ngoku ukuthi wena njengoba uphethe zikwami izikhulu ukuthi uzohlala nami la endlini akani wathi wena mina angifike beni sengikhona-ke angitheleka ngigalelekile uyabona-ke nizohlala nawe sohamba sobabini ikhona incegu yami endiyifonelayo ndithi umsebenzi mayiwenze mbali uyazi ukuhlala nawe ndisho nikhuluphale nokhuluphala mntakwethu ucabanga ukuthi abe bangakamaviki ngihleli hayi wena into onoyiphindele emva awuhleli nami uzobhoreka na ngingahlala unyaka wonke nawe hayi-ke asambe-ke ndiyokwenza into asendlini Sizodwa hayibo awu yini Sizodwa hayibo awuvuke yini ngikhathaza ngikhathaza ngoba kade ngiqeda kubuka i-TV ngithi ngizobheka amareni lakho sengifuna ukolala ngikufika ukho empedeni yini hayibo ngicela semsendlile sibukanisa nabantu yini ndaba uyabona ukuthi sihlule kanjani manje nkosi yami ngiyabonga cha usendleleni kunini uhambile endlini uthi wena uyolala empedeni bengiceda ukubukela imuvi nje manje sengithi ngokubheka mase ngiyashintsha nami amapijama ngigqoke ngithola ukho isikapha sivulekile igate livulekile ngingabona ukuthi ngumile kwenzakalani phela sambe sekhaya siyoze sibone ukuze ukuthi siyoze sibone sambe hayibo Dadwethu. Ya. Hayibo. Bukala. Hayibo. Usamale ngakani? Manje ngithanga kumfundisi, ngipho umfundisi. Awuphela umfundisi noma utshotsheni? Hayi, ufundisela wena. Ngiphi umfundisi? Hayibo, simele njalo. Ngihamba la hayi ukuthi sengiyathanda ukuthi uzwane nopastor ngithanda imali mina ngithanda imali kodwa phela sikhuluma iqiniso ngaphandle ngapastor ayikho le mali shothi uthanda imali nopastor hayi shothi phela ke ngiyamthanda ke nopastor ngoba ngifuna ukuzwa lokho ngithi ngithanda upastor ukuthi ube nice nopastor d'accord
kakuhle. Hayibo, wona rich. Yes. Mama umfundisi. Bengayithemba ukuthi ngoba ngizizwe ngisholodo leyo. Kodwa ke siyabonga. Shothi amasonza ngale imali. Ngiyakhishwa. Ngiyukhipha ubungafuni ngihambe. Phela ngithi uyangikhipha kahle ngizokukhombisa imali eyami nemali. Upastor wami imali eyami. Kahle siye yethu. Kodwa phela uyayidla inhloko. Hayibo, ngoba ufuna ungipela enhlokweni. Cha phela ngibona kuyona ekufanele sithi uke wangqabela ukuthi ngihambe ngaze ngalwa waze wangidonsa. Avuphoqa sho. Yazi avuphoqa ngiphoqa kodwa unemali. Irichi. Wow! Engaze inhloko phela siyayidla nayo. Akona inhloko yamadoda bakuthi awahle. Awusizama ngale kuthe ukuthi akunayinkinga phela ngizobe ngikuzama ngale yamadoda phela uthule uthole nawe yakho ezokipela ko McD. Hawu. Sekunjalo manje. Lalela pastor imali. Upastor uphile nje vele. Kodwa manje sekusho kutheni lokho? Hawu kahle wo. Hawu. Hayibo basongiphoqa. Usiyangijulukisa. Ngiyamjulukisa nje kade ngihamba ngithi ngizokubona nini ngixoxele lezi zinto. Bekuthi angibheke ethi ngibheke. Kusho ukuthi akeze uunderstand udrive ukuthi kwenze njani lapha yana. Hayi abakiyeke sisi. Kodwa phela kumele ngikhiphe okancane nje. Hayi. Awungeneke sisi. Ubona lesi simangaliso lesi. Simangaliso sama tata. Usakho ngithatha kancane. Usiyavala nje iyephika khona la. Uma uzongothengile ukuthi sengisafuna ukuhlala lapha ngathi phakathi ngifuna ngilesimoviso ngoba ngitshela ukuthi ngiyavuka ekuseni ngiyobona i-estate agent ngishilo zonke efana lezi ngithenga umuzi. Umuzi owuthengi ikhalethe leli ikhaya lethu lisho. Hayi ngeke mntaka. Asambe nje sendlini ngithathele nakuthakathwa ke ngesathakathwa umuntu manje. Mana nje yonke into yakhona i-safe noma kwethu. Hayi ngeke angikhola ngeke. Uyathanda? Hayibo ungambuza kanjani mina nje ngathi ngiyaphupha. Awuze siyobona nje. Hayi ngeke angikholwa ke le ndaba. Yebo. Ya ncebo yami jonga wena vele unilinde esijobhini sohlambile. Okay ncebo yami ya ndiyaphuma namapha endlini ngoku. Khona pho ndifuna unikhaphe siye khona sike siyolungisa into ezincane. Ya malunga lona leli sonto elilizayo sazi ba isonto lethu lithi lingena sibe sazi ba zikhona izinto esizimixileyo. All right. Ngiyeza ncebo yami ngondlinde. Yo. Abona lapha ngifuna ukuthenga into ezomixizwa. Hayibo. uNkulunkulu wami kwenzakalani ngoku? Nali nje le plastic leli ngibeka kule imali yami. He. Umbali khona uba uNkulunkulu wami uyanilinga umbali angayenza lento? Ngeke andiyiqondi ke lento yenzakaleyo mina. Ayikho leso sibanini. Ayikho. Emadoda into engizoyithini ke lena? Yo. Hayi uNkulunkulu ngeke. Inceku yami ke ngoku sekupheleni airtime ndizoyithini lento? Inceku nje mayilinde esitopini. Andike ndihambe ndifonele inceku yami ndizame ukweleta airtime. Ndiyofonela inceku yami. Namhlanje ngizodlala. Ngizokwenza njani? Sengibona ukuthi ngingapheka. Yo. Nazi nginakile ke nasemabhaketini ukudla sekho kanje. Mala ukhona ngiyakhumbula manje. Ube nje ukhona ngiyazi kuzoyenza iplan. Umuntu adle. Njengamanje angazi ngizomisana ngenze njani. Avuke izokumangaza. 1 minute ujabule nabo bonke abantu abakuthandayo. The next minute uwedwa nje uphinde umjingo bethokana. Angakazi ngicabanga ukuthi umama uyongishiya ngalendlela le. Angithi noma esewushiya nomhlaba uyoshiya nje sekwazi izithukuthuku zami. Hayi nje ngoba nje ngishiye ngikanje ngakwazi nokuyimela. Ngabe ngizokwenza njani kusema?
mawami la ukhona bathi usuke sengale ubona okwenzakala ngikholwa ukuthi uyabona indoda nakho ithwele kanzima kangakanani emhlabeni kube ngangazi usheshe ungishiye angakwenza zonke ezinye indlela zokuthi ngigcina ngikwazile ukuyimela ngesikhathi bengicela nje ukudendelo lami lokudendolozela kulo mhlaba umakade kuze ngibe umuntu nami ebantwini usuku lwesibili manje ngingazi ngizokulani Zodwa abantu wenza mangake manje hayi makuthiwa kunyanga umuntu odushizi ngidla ngenkani nangazi kweze ngihlala endlini nje kodwa uthembekile Sizodwa. kodwa yini ihlezi ungimemela Hayi bo awukazi phela nanguyazi ukuthi ngumuzo uyangidida ngiboni ukuthi nani ukuthi ngiqhamuke ngapha. hayi ngazi ukuthi ngoba inyoni kuze kube nini Hayi ngoba nginyoni. hayi noma nje ngisho ngayikeyboard akela iphone nje Phela angakajwayeli ngizohamba ngihambe ngijwayele lo muzi omngango besibancane nje uzohlala bani ngona rume mangaka umuzi wethu khululeka uzobona noma ngathiwa nje umuzi wethu manje sokwazi ukuthenga umuzi mkhulu nje imali izasele hayi ngeke ngakani ngisebenza kanzima angifuni ngihlupheke ikhona nami nanishizile ngeke ngiphume nje lapha nezimali impilo ethoba noma kunjalo sisingeke umuzi omngaka hayi phela uma ufuna ukubuyela emjondweni ungabuyela mina ngihlezi lapha dad angina stress nje buka nje dad amandla ami kodwa kunento engayiqondisisi kahle Yini ngicela ngiphathe kahle umntanami phela azisenesizungu kabi kahle ngoba kudala wabahlukanisa ngalendlela abahlukanisa ngayo hayi ngoba ngabahlukanisa sathi bambona sisitwe engaphilanga wengaphilanga nolwazi neze ngabona ukuthi ngcono emakhaya yena kancane ngakubona futhi hayi ngoba kukuthi ababonani njengoba khona ama-video call abantu bayafuna kuma-video call siyakwazi ubabona bayabonana uzobuya nje kodwa futhi ngoba sengivele la ngicabanga ukuthi uzokwehla noma this is Phoenix girl telling nice ngiyakuzwa kodwa nje ayingeke iyangimangaza dedela ublood sisemashezini sisey'ntweni zonke nje phela ubhethe nini ithina kodwa la ithina sisi kulo mkhwede ihlala kona nabazali bethu futhi bayayiqhenya ngathi labakhona ngempela kodwa nje iyamangaza lempela ofuna siphila ngempela kodwa phela kunini sihamba-ke ngilambile-ke mina manje sodlala sizodla khululeka hayi ngeke-ke nangokuthi uzoqala phela uzosebenzisa lento yokuthi wena omdala sekumele ngisukume ngihambe ngophela awuzupheka zodwa uzodliwani phoma singapheki so sengisinkwa ayi khona request girl sizo-requesta ntombo hayi bo yini yona leyo owazi nje urequesta wena cha phela yini ngichazele this girl uzoyifunda nini nje izinto ukuze ngizaza ngifanele ungifundise ngizokwazi kanani ngingafundanga-ke yini ki-request kanti okwenza ndlela ukuthi sifonelane siyafona-ke mfethu sifuna ukudla noma yikuphi lafuna ukudla khona kufika isithuthuthi sime la ngaphandle this is Phoenix man kufika isithuthuthi sime la ngaphandle silethe ukudla uzohamba ukulandela phana ukudla noma ngiphi inhlobo la esangweni sidle esangweni yes angimele ngigibele awu indawo kahleni bo indawo ntombo hayi-ke awenze izinto zenzeke lapha efonini yami this is really Phoenix I'm telling you angikholwa yazi unalento engimangazayo unenhlanhla yazi lento akhona okokuqala ukukhuluma ngayo sengithuswa nayilezi iy'bazi-ke manje hlezi ethuvuke ngazo ngoba phela yazi lento negazi eyi ngeke ngathi kuzomele ngikhulume noze mhlawumbe ngizochaza ukuthi kwenzakalani ngoba nami vele isike ilokhu ingenza lena kodwa futhi mangithi ngikhuluma nawe sisalangu-understand mhlawumbe kodwa lena kuzobona ukuthi iphathelene nengane mhlawumbe uzoyisukumela phezulu hayi ngeke ukuthi ngihambe ngokukhuluma naye mhlawumbe uzongichazela ukuthi kuchaza ukuthini Sizodwa hi girl awukho busy nje kodwa ukuthi phela uma uphila kanjena nje kuye ungazi ukuthi uthatheni wenzeni suqalile awukashi yazi kodwa mntama phela kunendaba lana yazi yangikhathaza le ndaba yiphi manje indaba yaNonhlanhla kwenzakeni ngoNonhlanhla yazi okwesithathu manje ngitshela ukuthi njalo uma ivuka uvuke ney'bazi engathi kade ekwebheka yabo engathi nje kade eshawa
Kwesinye isikhathi avuke kukhona igazi empetheni. Ngani uyazi ntama uthi kuneyimpuku emjondolo lamagundane amancane mhlawumbe olunywa yiwona. Hayi amagundane. Impuku nje ziyahlupha vele ziyakwapha zihlobhe zilobe ngathi ugcatshiwe usakwiza impuku. No hayi angikhulumi ngomgcabo omncane ngikhuluma nje umvimbo nje impela engasikade eshawa ngemvuka yabo izinto ezikanjalo. Angazi ngempela ukuthi kwenzakalani ngaye and manje nami useyangithusa kube yabo sengicabanga mhlawumbe sengumuntu obonayo noma Asiki umuntu obonayo ngoba ndawo sihlala kuyona wrong. Into esingayenza singathina uPastor Kondolo abona usihlanganiselana okufana nechibi sithi chela sijombise yonke indawo. Kodwa futhi ngicathi into eseleleni isele lapha nathi sihlala khona emjondolo. ngempela ngithembisa ukuthi ungasisela kuzoba right. Hayi la uyinjwe isolana yabo uthi wrong lana wena. Ha bese ngisholo kona phela ukuthi mhlambe angazi umuntu obonayo. Iphelile nje lonto idlulile nje lo. Nami nje ngeke ngisaba nake. Nencane. Nengane lezofuna ukuyithola njalo ngathi uyikati. Lelikati ezala njalo emva kwenyanga entathu. Nengane lezofuna. Kodwa dadewethu ungasangathola noma ingane manje. Kodwa phela wazi ukuthi angingafaka kakhulu endlekweni. awusuwazi usho kanjani engathi nengane eziningi ngoba phela bekunonhlanhla kuphela. Ngifuna ukulamanisa vese. Hawu kahle bothathe. Noma ungavela uze namawela awu80 ke nje kule game yamaroma asenele. Ayisho phela ngizobe sengikushiya wedwa ke manje ukuthi amaroma asewu80. Kuya nje phela ukuthi uhulumeni uvetana asinike nathi yabona nje. Lezi impahla indlu onesi bazogada ingane sho phela ngizobe sengikushiya yena ngizongisiza ngathi kodwa lo muzi wami ugcine uclean ngoba nje kumina is like a legacy. It's a legacy. It's our legacy not yours. Oh I'm sorry dear phela kodwa phela imali yami yimina ngicabanga ukuthi kufanele ngikhipele la ngilethelana kodwa ngiyakubona athi inhliziyo sasele emuva. No hayi ukuthi inhliziyo sasele emuva ukuthi nje nami ngisathukela ngikholwa yabo nje ngathi mhlawumbe uzo awunqende hayi babe ngithi lapha ngeke phela ngilambile manje usungahambe esangweni manje le moto isendleleni. Okay ngempela kade ngifuna ukudla angazi noma ngempela unomusa wami emeza kakhulu kade kushona abazali bethu ngendlela memeza ngani mhlawumbe uyangilandela nje uyangikhathaza ngibiza njalo nasinenzani manje ngikhathele mina manje ngizwa nje babisana nabantu besoncane angazi naleli gazi ngiphe ngaleni ngizolenza manje ungasibonela negazi manje babisana ngalokhu sazongibona ngiyangikhathaza manje angisakwazi ukulinda njengoba sasivumelene. Tata usho-ke unolwazi uzofika nini ezobona nesithabathaba somuzi ngeke futhi sengimkhumbule nje naye. Ngicabanga ukuthi uzofika ngesonto elizayo fanele vele afike. Oku-right nje ngasezokufika lapha nakhule lapho sizofika kule ndawo lelethu. Ngempela ngaphela noNonhlanhla uselokhu emhalisele njalo mayenza ama-video call ku-WhatsApp uselangazelele ngempela nje ukuthezela awadlule lapho yazi. Hayi khona umuntu uvukile malambane. Ngale mpahla yanontuzake ukhondolo soyanini esontweni yazi kade ngagcina naney'washo zakhe phela ngiyayidinga ukuthi ngizoba kade ngikhuluma nje. Ukhondola ngathi uyamazisa ukuthi uhamba kakhulu uhambela amazwe ehlenyuka ngicabanga ukuthi uselusaka ngikhuluma nje wayesesazoyela Lusaka aphinde ayeko Rustenburg ayeko eStenga ko-Verulam njengoba ehamba kanje kodwa wathi uzosithinta lapho WhatsApp group ngoba siyakhuluma naye. Ngeke yazi ngempela fanele asheshe abuye ngeke angithandi ngoba uNonhlanhla ngempela lesi simo akusona ngeke ngithande. Kodwa ngicabanga ukuthi isikhonde singaphinde yenzeke manje Nonhlanhla. Indaba ibilapha besihlala phela ngimali maybe lapha nabethu. Andabona basithandi and babebona nje ukuthi sizanabike empilweni sa-upgrade yonke lento yebaphathi ngezona ukuthi abamzala phana ngenza into enjani ngathi khona sesawena kaniwe yini awubheka yeso lo muntu othi ngisabuhlunga yebo ubavele loyo hey awubheka ngathi ngiyalandela nje sengiyilanda isa ake uba loyo ngiyeza sungathi ukuphula igate yini kwenze kanjani. Sawona siswami. Yebo futhi ngakusiza. Sami ngiyajabula azi ukubona nje owebala lakithi kule ndawo le bengayitsheni. Futhi wami yazi nelanga liyashisa khuluma. Japhela. Siswami ngiyaxolisa ukumhlupha ngicinga nje ilokhuzana itoko ngiswami. Noma yini ngenze noma yini ingadi washa amawindi ngoba siswami
ngiyadinga itoho ngidinga nje ukuya ngasethunjini. Yazi okwamanje ngathi leli toho okhuluma ngalo angiboni ukuthi sokhuluma isicelo sakho ngoba nathi akaphe nje isonto sifikile la ngisisi yonke into nje isahlelekile kahle nengadi right amawinda right sisanda kufika khona. Ungangilahli igazi lami nabona nje mangabe ungamlahli wake ngumuntu omnyama njengawe ngiyacelela nje ukuthi ungiphe nje umsebenzi noma yini ubone yini wanginikeza wona mangithole nje ukuya ngasethunjini siswami amalanga amathathu ungakwazi ukuya ngasethunjini ngilambile siswami. Yazi ngiyasizwa nesimo sakho ngiyaqonda ukuthi nami ngoba sengichazile ukuthi ayikakapheli insuku sihlala la ekhaya akukho engase ngikuzamele kona ngiyaxolisa ngempela. Siswami yazi uma ngasuvula ingaphakathi lami ubone ukuthi ngikanjani ubone njengoba ngizela ngoba ngidinga phela umsebenzi hayi ngoba ngidlala ngiyazi abanye bayanikezwa amathuba bedlale ngawo ukuthi bangena ngaphakathi bayatshontsha kodwa mina ngizokwenza nje umsebenzi. Yazi kudila ngalishisa kanjani lokhu ngichaza ngikuchazelile angisenamuntu emhlabeni angisenamuntu siswami ukubuya lazi usizi lami ngabe uyangivulela ungisize noma nginikeze nje ukuya ngasethunjini. Okay sengizwile ngizohamba ngokukhuluma nosisi ngizwazi ukuthi uzonginikela kodwa ngiyabonga mntana angithembisi kodwa awubuze umchazele usilami njengoba ngitshela ukuthi ngiyamdinga umsebenzi. Okay fine sokhuluma naye Ngomsele wani bese? cha ngibona ukuthi nje lapha ubukeka kusapharana usufuna umsebenzi ungambona kade udabukisa kanjani kodwa phela bengithi angize ngizokhuluma nawe kwemanje lentuza uyabala ukuthi akanabazali kodwa nje awusisi Ngihlangana nabakuthi ngihlangana ngokuyithengela nje lo muzi wami lo sokufanele singaphumuli manje. Cha phela sisi yaba ngoba kulesa simo fanele sikhumbule nokuthi siyaqhamuka Wafaka yimi kuleso simo. Ngiyazi ukuthi akafanga wena kodwa sisi nje mhlawumbe singamtholela kokusayidofana zokwenza noma imbali-ke. Uyabona yena musi ngisebenza kanzima ngibelani khona nje manje. Ngisebenze kanzima. Hawu sisi kodwa yazi engabe umbonile mhlawumbe yazi indaba ungangiqondi ngoba vele uzosithelela ngobubha uzosithelela ngobubha njengoba enjeyana nje. Hawu sisi awusukuma uhambe umcheck ubone uzwe ukuthi uthini ngempela. Kwami la ngirane ngisherete case. Ngiyakwazi lokho sisi. Hey mntaka mama usukuba njalo ungaboni ngoba sesiphezulu ungamcabangeli omunye umuntu osephansi ngiyakucela sisi wami. Kodwa nayi duty ngifike kanjani la phezulu. Yebo naye mhlawumbe abantu ongabazi nje usikhotheni. Bafike ke bakwendlule edadu salo ngenalutho. Hawu akayeni usikhotheni ngoba uyasho ukuthi ufuna umsebenzi noma engeke sathola imali iglist uyasho ukuthi uzosebenza iglist athola yasekhonjini phela uyabathanda ngimthanda nginobaba wanhlango nje. Hey mana wena inyawo zakho ngiyeza lapha sisi sungaze usho kanjalo usibaqhatha uma ngibe ngimtholela ijuice ukukhuluma naye mana inyawo zakho ijuice ngisazoyayingane zami ngeke mina nengane zami nawe at least uzophuza ishare yakho mawukuthi ungitshela ijuice sisi yazi ungamana mana yes iyangiyeka lo muntu wakho ngizosifaka kazi ukuthi wabanjani nje. Sisinabuke lokhu tete ngikutshela ngaye laphayana uyena lona likhanye kuswaphili bangiswephi Sisi wami unjani sisomdala sisomdala wanyo kufunani la mzini shut up wena sisomdala ngikhala ngedoo sisomdala noma yini ngayonzela wena engadini ngiyabona la negate ngifaka amafutha ukuze igate lihambe kahle yonke into ibe right ngiyacela noma yini angisakwazi ukuya ngasethunjini ngiyacela manje uzukuthi ukudla kula ekhaya ngabe ngihamba ngena yonke imizi le manje bangiphisa bathi umsebenzi wakho sengithi nje ake ngizoyilahla nala ngeke ngajabula ke mangibona ukuthi awunamba balala kithi okwamanje anginalutho ephathekayo njengamanje kusekhini nje yonke into ise right mhlawumbe ngadane ukuphinde udlule uma udlule ngala ngiyacatha uma kukhona ongcanyana anginalutho njengamanje ngiyezwa khona uyipho Aswami bese ngiyamchazela usisi ngapha ukuthi angisakwazi ukudla angisakwazi ula ngisenabani sengaba umtshingo bethu ubani angisenabani sengidinga nje ukuthi uke ngasethunjini ngiyacela ningithi abantu zobona yini engayenza nganenzela wona ngiyacela simngenise awusisi ulambile simngenise ke sithathola into yokudla ke mase buya nje kulilanga athole kuphi ukudla awusisi uyasho nje ukuthi akadingi imali okwanamhlanje list athole noma yini Ndakamangeka ngikwazi nethize embi kangaka. Ngivulele wena, ngivulele wena. Inkosi Mbusisi. Kuyo yonke imizi ukhetha lo muzwa. Hawu sisi kodwa. Mina bengathi ngizela ukuhlupha le ndawo. Awu kahle sisi. Ngagcina ngimsusa ngiyagcina sekhona uma hawu awuye ukudabukisa. Awusolo ukwehlisa.
Avuna ubuntu. Yazi ngiyajabula uma kusekhona abantu abafana nawe. Kusama inkinga othi ngibe ngibheka ukusathuluzana ukuthi uzothi uqala ukubheka lapha engadini. Ngingenza noma yini sisi wami, noma yini ofuna kwenzele yona. Hayi inkinga. Yebo, ngiyabonga. Ngiyathemba mala ukhona ukuthi ungibhekile. Hey, mama. Futhi okay mala kwakuyiba. Sisinomusa, Ukunomusa. Tongathi ungamezana. nginomusa. Mahawu yini suka Uzokulalela. Cha, okay ngikuthola ukuthi bona muphi lapha. Yini? Hawu. Ngifuna ukukhetha lapha okay manje mameleni. Akuvula sesilana. Andakuvula noma ubani mina kuphela ngivula lana. Hawu angitshela ukuthi story nje lesimanje Kodwa mina kuphela ngivula lana sisi. Kwenze ngiphuthi ukuthi ungaqali kumina. Cela ungisize nje ungavula kanjani. Awufanele usho ngaleso sikhathi ngathi sungintroduce Ngingazi ukuthi kuzofika abantu abalambile sebezofuna amathuluzi bafuna ukuvulela la befuna amathuluzi. La ngivula mina kuphela ngivula. Okay, ubhuti-ke ucela ithuluzi ufuna ukukina engadini ke. Okay, sengicela kwena. Wangasebenzisa nezandla zakhe nani nomshala ngawusebenzisa. Akho thuluzi angazokuvula noma kanjani kule ndlu. Uzemsebenzisa kanjani izandla? Kune privacy yami. Wesikhathi umuntu edinga privacy. Uzoyisela kanjani imbali lezi ngoba uyabona phela khona ama design ofishi. Uzoyenza kanjani design ngezandla? Udinga isikero, udinga Ngizothibela kwamakhelwane ngenani ngoba ngikwazi ungavula la. Lana kulunge kunjani? Imaka kahle unawo lamathuluzi noma unawo? Nginawo amathuluzi kodwa Vula phela. Angeke phela ngiyakwazi ukuvula ngivula mangabe ngingedwa lana. Okay, angihambe-ke mina usaluvuleke. Hayi manje. Angeke umuntu ngicela ngathola lo muntu akahambe lana. Awusizi. Antu sadlile bevele lambile. Hawu ntambama uzobe sedlala kubo. Hayibo, ngingenaphi mina? Angirani yona i-charity case kade ngisho mhlawumbe 1000 times ngisho. Thetha umuntu wakuhambe wena ngiyabona ngithanda lo muntu. Hayi ukuthi ngiyamthanda. Ngikhiye ngusawuthola manje ngoba manje ngiyazenzela Really? Yes. I wonder where is my baby? It took so long to come. Long time I'm waiting for him. Sawubona. Unjani? Hi baby. Unjani? Take a seat. Ngiyaphila unjani wena? Alright. How are you, man? I'm okay, I'm good, and you? Long time I've been waiting for you. I was looking outside. Hey, you're looking so motivated. You saw my house. Oh, you got a lovely house, man. You like it? I love it. I want you to move by your house now and stay with me now. Oh. Yes. Oh. We will be only the two. And my sister will stay there. So that the rooms are so a lot of rooms. She will be far from us. So then we'll be together like this. Together Yes, darling. Oh. Yes. How's everybody at home? They're alright. They're okay. Yeah. That's nice. It's nice to finally meet you, man. So you Love you so much. Huh? Love you so much. You love me too. Yeah. Yeah. Hey, let me find a mineral for you. Alright, Thank you. Yes, I'm Katie. Ngithomba khona ngizolala lo mama lo. Ngibethela la ngifuna ngicebeza. Uzakhuluma kule nto kule mazwe. Lo hlaba ngingifuna ngithomba lo. Ngifuna besithombe lesi. Ubani lo sengiphazamisa. Yebo. Ngiyana futhi. Ngithola lozohamba lapho. Sishambe singeke isidingo Kuyathetha. Awukhululeke nelanga liyashisa. Ngathola hlala la. Ngizobe ngicheckela into ozoyithola kusama noma uzohamba nayo ke. Ngiyabuya manje. Bekhabathe. Ngizokula ngayo. Hayibo. Ngisho ukhuzuka lefoni afane kamanga wayindaba. Uthi ngibona. Sengente engafanele ngizenze kodwa phela ngizothi ngikubuze. Hayi. Wallpaper kamanje le. Ife kanjani ifoni lekhaya? Phoenix.
Ukuma watholakala lele nje lenani. Ngabe ichaza ukuthini lo ngempela? Ngisho i-wallpaper la uma. Ngikusele. Kahle lekhaya kwenzakalani? Hawu. Ngabe ngisho umuntu la useshona manje lokho. Umuntu alisebenza nanyamalazi. Kodwa abantu. Hayibo kanti abantu Dokuzeni uyefanela nami leyo nami. Izobaathi la kaqhamulo phasa. Mhlawumbe ulindele lamantombazane la. Yabona abantu ayibazi la. Soyazi viyande Pastor wakho. Wena ungazi umfundisi wakho umfundisi wamanga. yalingwa noma kwenzakala. Umfundisi Lo mntwana lona. hayi singashawa incebe Hayibo. angisazi-ke Ungaloku incebe. usithi nceku yimandoda. Ungaloku usithi nceku ku. Nceku. Kwenzekile. Nceku yami. Mina ungafanele ngithi wenze njani manje? Awubuze umngani wakhe ngoba mina ngazi ukuthi mesihambe ibhethini kanje. Uyabona phela manje ude ngekhathazekile. Ngikhathazekile nceku yami. Uzama lona. Akuzinto zingane lezi. Ngizama ndimshiye endlini. Uzama imali yami ayikho yonke nceku. Ngani ulokhuzana usho umbali. Umbali phela lo ngicela ngizomlana. Umbali muzi. Buka ziningi lezi zinto mzakho. Umbali uzama. Umbali lo. Uyayibona le nto. Iyona uyithathe yonke imali ebenayo. Uyazi bese ngithile onceku yami ndathi njengoba bengixoxa indumo ezulu ekhona ngoku sizoyenza kanjani imali ayikho. Le ncike ayazi ukuthi uzama noma umbali othathile lezi zinto zakho eziningi kanti la khona isonto. Umbali bekhona egcineni. Umbali Nguye lona ngale ngoba ngikhumbula ngikuzama ndayisuba phaya ndamnika 500. Wazi ngani imali yakhe ihlala lapha? Ndamtshela lo mntwana bengizithi nimthembile la ntombazana ngoba Umbona nje kanje ngayo yangitshela isimo sayo yathi yona inabazali uyabona ngoku xa inama ikukho apho ingaya khona nami ndiye ndayithatha njalo ndazixelela uba ingane endizokwazi ukuqhuba nayo isona thatha loo mali yonke nceku yami awusenamanje hayi andinasente njengoba undibona inceku nceku yami sihambe nceku yami mfundisi wamanga. Oh, Jesu wami manje nginemali. Manje ucabanga ukuthi kusasa sivele ngaphi? Sasa ngicabanga ukuthi siye pavilion kanjena yabona. Noma seba straight. So kodwa nje angifune gateway yami, ngifune town, ngifuna into engijwayele, ngifuna nje la ngazikhona esobe siduka khona size siyithole futhi thina sonke yabo. Lalela ke sizogeza, singene kujini, singene sifele, singene siyobona emgwaqweni. Uma qhamukethi siya. Uma qhamukethi siya. Uma qhamukethi ndawo zonke. Uzofika kuqala. Nabo asambe nceku ngiyisela le uzongisa umfundisi awusemfundisi uyabona lona untshontshe imali yami yonke endlini ayikho uyenza hey ungangibizi ngobhebi lapho lapha nijabule kanithi imali yami mina bengitshela ukuthi okwakho okwami baby kumthatha imali yami okwami ubungakutshela ingane okay sithi qala yimi yonke lento ozake imithando sakho sicela singaphathi mfundisi imali yami uzonika ungandlalisi konke imali yami uzunginika uyangithusa sendo sami singayibeka ndifuna imali lapho fanele ndivuse ibandla ngale sifuse inkonzo yaphambili ibandla liwile njengangoku mina nithami ngithatha imali bengithi ngizohamba ngiyobheka indawo lapho esizohosta khona ibandla ukuthi phela ngichazela ngisengathi ngintshotshile uma ngabe ngisayintshotshile uma ngifica la ngaba ngikho mhlawumbe endaweni ayikho
phansi. Hayi asihlisile ungathi bathetha kabhethe uthetha ngcono uyabona ngoku uyaqala ke uyandenza amaphaphetha uthi ke ngemali yami kuyo yonke into impilo nizoyibuza mva imali ithini Ngithi mina baby imali phela ngiyithathile ngahamba ngiyobheka indawo lapha sizosta khona ibandla kahle vele ngithe mina ngifuna sibambisane ebandleni nabukho wonke isithanda sami kanti manje indaba usongenzisela ngisela mina ikolo pastor lento mina sekwazi indlela ongebenga la ekhaya hayi qoyibe nceku yami hayi usho kabuhle umntakwethu uthi hayi imali uyibekile ukuthi ngibeno la ingxaki awushongo mntakwethu ngcono bubu ngixoxe lenzele ngikwazi ukuthi ngiyibone manje yekizagile ingakho ngengizula emzimla hayi ukukhona ndiyabeka ecaleni ngivela ukudoda ndindoda phela kwamanye amadoda ngelilanga bendoda ejele kwami ngizokubophisa kuphinda wenza into enzayo hayi phela uyaxolisa sibaru wami dadewabo uright sisi ndiyaphila mna kodwa sengizisho ngendlela okwenzeke ngayo bendiyithatha lento uba le mali sokuthi uyintshontshile ndiyamthemba mase ndifike la endlini nasekhona hayi kanandaba naye asihambeleke mntakwethu enzele sikwazi ukuthi siyolungisa indaba zebandla ngiyabonga ukuthi ukwazi ukuthi hey bese ndikujonge ngamanye amehlo manje uzongishaya emkade ubani mina bengizokhomba bengingamnyathela ntuthu yabona hayi ngiyamnyandaza sengizisho wakhona ukubabona bayibefundisi phela bayemasontweni banayo lento ozimisela uba banamaphapha phezulu hayi nam ndiyakwazi ibhatyi uyibe ecaleni zisiveze ubumu thina abantu xa sendiphethe lento ibeke lento uthi kaxolelwana ibeke lento ndithe ndiyenze le nto Yabonayo manje mnganami usuhlezi sefana sithola umuntu ke engizobona ngempela ukuthi hayi ke manje ususebenzile ngiyasaba nje mina ngiqhamuka yazi ngenzela ngibasha kwathi sengithi hawu ngibona njani ukuthi Siyabuyela njani? Yazi phela nganibona ukuthi hayi inkonzo niphula kamnandi nophasi. Bengithanda nje ukuthi ngiphi number yakho lapho sibasebenza. hayi kodwa ngisembeza kuphusha nje number Cela nje ungiphe kwenumber yakho. uyibize Okay, ngaleleke. 071 26 90 ngiyabonga-ke sesiyohlangana esontweni right Ngiphumelela nje kanjeni. Abantu behlabe inyuka lapho umntana ehlala yonke into zabo umsana nobantu. Hayibo, yasho umtholo. Mama kathi ngonyeza yonke into. Ngapha ngibona sebonale ngani bakithi. Hayibo, ngishona ngiyanyakaza. Ungane ngikukhuluma. Hayibo ngoba khona nje come on. Hayibo. Sibona lapha bafuna nina.